UKhuzani Igcokama babanga Dumakahle. Ngube ngalele lapho ngamukele bukele emakhaya kweSimanzonzo abothulela khona indawo zaMaskand ehlaba hlosile nefe ngesikhathi. Mbule emakhaya ke sekusuke ngempela umsindo omkhulu phakathi kweGcokama elisha naye uKhuzani. Lezi ndaba ngempela zisuke emva ukuthi iGcokama elisha kade line birthday. Kubonala ngempela abaculi abaningi ngempela kade bekhona lapha bezobungaza usuku lozalo leGcokama elisha. Abantu ababekhona khona ifeze emnyama ukhona uJiva kukhona naye uDumakahle. uDumakahle ke bonala ngathi uyena ngempela osuse izinkulumo ezinkulu njengoba kubonala ngempela lapha kuFacebook ukuthi uKhuzani bonala ngempela ngathi akaneme ngokuthi kade kukhona uDumakahle. Ushilo ngempela ukuthi kahle kahle iGcokama elisha liyabathanda labafana baphuma ngaphansi kwesitebele saKhuzani. Ngizokhumbula ngempela ukuthi uDumakahle ungomunye wabantu abaphuma ngaphansi kwe-group noma ngaphansi kwesitebele saKhuzani wabe seyiphuma ke seyimela. Ushilo ngempela uKhuzani ukuthi kahle kahle iGcokama elisha leyithanda izintwana ekade ziphuma ngaphansi kwesitebele sakhe. Kube sesho ukuthi uhlulwa yini ukuphila nezintwana eziphuma ngaphansi kwesitebele seGcokama elisha. Ungani lokho ethanda izintwana eziphume ngaphansi kwe-group yakhe. Ushilo ngempela ukuthi iGcokama elisha uyalibona ngempela ukuthi leyithanda izinto ngempela eziphume ngaphansi kwesitebele noma ngeyiphume ngaphansi kwakhe uKhuzani. Abantu abaningi ngempela ke bebe ngempela sebenamathela yena uKhuzani behlekisa ngaye inkundla zokuxhumana. Lokho kudala ukuthi ngempela le post le isigcine yaze yasuswa uye uKhuzani epostini yakhe noma lapha kuFacebook. Abantu abaningi bebemgxa ngempela uKhuzani ukuthi ungena ngapi uma uDumakahle kade eyobungaza ibirthday yeGcokama elisha. Abanye basho ngempela ukuthi kahle kahle uKhuzani wayengamsizi ngoba nakhe emsiza yena uDumakahle. Efuna lokho embalela kusasa ukuthi usenza nje ekubeni kade ephuma esitebeleni saKhuzani. Mbole emakhaya ke lolu daba ungabe uyibonile phela ibirthday lapho khona beshaya khona ingoma bona uDumakahle noJiva nofeze emnyama. Ngabona iphathe kanjani lento futhi le isay noma le ndaba ebhalwe uKhuzani ngabe iphathe kanjani wena? Ngabe uyibona kuyiterate esho uKhuzani noma nawe uyichitha ngempela ukuthi bengamele uKhuzani ayibhale le post? Le post ke uKhuzani uze wayisusa kodwa ke uthe seyisusile sebese sikwazile ukuthi sesi screenshotile. Mbole emakhaya ke ake hlangane ne-comment section siza ukuthi lolu daba ngabe silibhunga kanjani. Ake hlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga.